Hello, everyone. Welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Phathanani. I am your chef, and I am not alone. You know what's interesting? Ne? Yes. They said this is Women's Month. Maralaga Munches and Thoughts, especially, I'm my king. Let's do a chance on that before you introduce yourself. Yes, darlings. Thank you so much, and good day. Mina ngicheza ngecenge. On that note, please introduce yourself. Who are you? Where are you from? And what's special about you? Yeah, And then you will do whoever that starts. Yes. Mapping me. Should I do this? Thokozani igama lami Lwande sizokamntani ngikamukena Chorena Joburg South kodwa ekhaya kuseHarrismith. Sawubona bathi go. Kamako. Makos. Asibingelele makhaya, sibingelele nakuwe Chef Phathanani. Ushobe elikhulu lo kaSimelane uMagujwa from Clubhouse of Sonke Northwest. La ngikhona angikhe Natal ngise Northwest. Why uthi sofa song? Sofa song. Sofa lonke noba. Yini umuntu. Uthi sofa song. And then the question, why I Natal? Can't do it. Why can't you number 5 from where keep? No, angithi manje Northwest former buphuthatswana manje isikhathini esiningi. Hlezi ngikhuluma isiZulu nje bathayi waseNatal wase. Nabantu bathi uhlale eNatal kuphi neNatal. I'm making it very clear. Nginezinto abatswana nje ikho eNatal. Yes, Sakhuleka emakhaya. Konke umuntu obukele le video namhlanje. Isalukazi sandata leso masebhulo sabhulumisa madoda ayibhekise phansi sibakaka sikobizasi. Yisehlula manje mondlo weyintandane. Kwase Foslorus gogo Wval utholakala ku-07629888184. Umlapho wendabuko wenza yonke into ofuna ukuyenza. Uyagula unekhanda uphambalelwe ikhanda unezilwane ekhaya. Zothatha mina ngibuye nazo ekhaya ngisebenzise nginika abanye abantu baphile ngazo. Kamako makhosi ngiyabonga namhlanje ngibizile ngafika lana. Bangibiza nale insizwa lezi ngiyajabula ukunibona makhetha amadala. Ninjalo makhetha. Kamako makhosi. Before I start, you said Izilwane. Thokoza. Ulindo qhamuka. That's my name by birth. Yeah. Oh, Ulwandle igama le. Namahlo. Oh, siyabamkela. Nani futhi. Thank you so much for joining me. Lawa Munches and Thoughts. What I want to tell you guys, I don't take you guys for granted. Amen. This show won't be possible without you. Kamako. On that note, thank you. Siyabonga. Amen. Baba emakhaya namhlanje kuzoshuba kakhulu ngoba ngiphethe izinsizwa. Kwezinsizwa babungu. As you all know that it's all about spirituality. Yeah. But of course I do have topics that I will be touching. So we are discussing and I need answers. And of course, mine we are discussing and I need answers. I mean it. But the most important thing that you need to know, we are talking here and we are educating, we are enlightening whoever is watching. Munches and Thoughts is all about that. We only serve quality. Amen. I want to ask to Izilwane. Always ngizwa ngezilwane guys. Especially kulo umsebenzi wesintu. Ngaba isilwane senyuka, ngaba umkhovi isilwane. Buza yena. No, ngithi kubuza vele question ngithi Yes, no, it's just for me personally asking umkhovi isilwane. isilwane, umkhovi isilwane. Thank you. Isilwane. Thank you. Yes. So inyoka isilwane. Yebo isilwane. Inyoka isilwane. Ano. Inyoka isilwane, umkhovi isilwane. Yebo. Okay. Ezinye ilwane zizovela masikhuluma. Amen. So ngifuna siqale lapha. Wena isilwane. Izilwane. Izilwane. Mina ngizazi umuntu so. Mhlawumbe mixed breed. Okay. Okay. Sikhuluma ngezilwane, siqala sithinta izilwane. Izilwane, why ngithi sikhulume ngezilwane, izilwane? Kulolu hambo lolu especially kubalapha esintu nakubantu nje, igama lidume kakhulu. Yeah. Inizwa ngiphikisa makuthi mhlawumbe ngikhuluma into engekho. Yeah. So Into khona vele. into khona. Your overview ngezilwane before sizo deeper. Yeah. Okay. Any of you? Angiqale Sontshingas. Izilwane yebo Sontshingas isithakazelo sakamba. Angibiza khona yes. Yeah. Izilwane asiqale sichaze lapho isuka khona. Izilwane ngokwesizulu noma ngokwesinguni iplural yesilwane. Isilwane is animals ngokwesilungu. Yeah. Bese zibuye futhi izilwane
sikhulume ngemimoya thizeni evusiwe. Yeah. Uyangizwa? Imimoya thize evusiwe hlanganiswe into ethile bese kuvuswa umoya othile, leyo nto leyo nayo iba isilwane. So in linguistic meaning, isilwane nje it's an animal, kungaba inyoka, kungaba idonki, into esiyibonayo nje. Bese kuba nesilwane somoya noma isilwane somoya esi-spiritual. Nazo yilwane, into esuke ivusiwe, kuthathwe amathambo kwilwane ethize, kuhlanganise mhlambe isilwane esithile namafutha athile nani novuka kanjalo, bese kuvuswa lo moya lo, bese sithi uyisilwane. Yeah, sibonga. Amen. Nakhona uku-eda lapho kuyadependa ukuthi isilwane esinjani, umsebenzi wakhona wenda ini. Angeke ngithi ngitokhanda isilwane sento yodwa bese siyenda umsebenzi omningi. Kutohluka ngamakhamba atohlanganiswa namafutha atohlanganiswa ukuthi lesi silwane umsebenzi wakho uma ngithi ngokuthumela ngalesi silwane lesi mhlambe ukuthi sikuphazamisa ngokwempilo ngokwebhizinesi ukuthi ungaphumeleli. Angeke ngifanise ngi-add okunye okungahambelani. Yebo. Ngachokeka nje. Hayi bangaqhubeka nje. Amen. Masikhuluma ngesilwane bakhulume labo zakwethu. Kuyadepend ukuthi ubuza ngezilwane eziphilayo zemvelo noma ukubuza ngezilwane ezikhandwa izinyanga namagedla. Izilwane zinezigaba eziwu2. Khona izilwane eziphilayo siphila nazo, amabhubezi, izinyoka esizibonayo. Izilwane lezi zemvelo ezidalwe umkhulu omkhulu. Bese kube khona izilwane ezikhandwa ezivuswa izinyanga namagedla, nezangoma namhlanje zavusa, nabathandazeli bayazivusa kodwa bazifihla phansi kwale veil ukuthi bona babathandazeli kodwa bazivusa. Ziyakhandwa nje basebashiya ozakwethu ukuthi zikhandwa ngamakhubalo athile. Into eseyijulile le. Ngoba lapha sikhulumi ngabafana abancane bazothi bayakwazi ukukhanda lento bayivuse, bavuse into ibulala emndeni. Lento iyakhandwa, depend ukuthi uyivusela. Yeah, so uma uyinyanga umthandazeli izangoma ziyazikwazi ukuvusa izilwane ziphile for certain reasons. Ezinye zakwazi ukuvuswa ukuthi zifakwe kuegazini zikwazi ukuhlola. Ezinye zivuselwa inhlanhla, ezinye zivuselwa ukuthi zimoshe impilo yomuntu. So izilwane ezikhona eziphilayo zezendalo zamvela inqanga, khona izilwane ezikhandwa ithina abantu. Lezi ezibuye zixaka abantu. Makhosi. So I'll start kuwe Lwandle, ngize kuwe baba, ngize kuwe Dabula, but anyone is allowed to answer. Yeah. If you feel like you don't want to answer this, don't answer. Lwandle, you mentioned ukuthi izilwane lezi ezivuswayo lapho kune mafutha afakwayo. I think ubaba bekhulume ngamafutha wase ungenelela lapho. Yeah. Ngifuna ukuthi ungichazele kahle. Sokunamafutha or ithako, ngizobiza ngethako. Mina mangipheka ngibiza ngethako ngoba ithako zami nje zaziwa yimi. So, ngifuna ukuthi uma ungathi ukunaba lapho, because I think it's something that will also assist whoever. Just we're not giving them, we are educating them where we can, whoever that's watching. So, kuyenzakala ukuthi kufakwe amafutha wrong or ithake wrong ekuvuseni kwezilwane, and uma kufakwe izinto ezi-wrong, isilwane lesi senzani asihlanye. My dogs, I've got 3 dogs in my house. If sometimes they become kirio kwenzakalani la, but anyway, yes. Thokoza mkhulu, othi ngiqale ngibambe la angathi ukuthi mhlambe lamakhehla abafuna ukuthi siqale sijule kakhulu kodwa sikakajuli kakhulu. Kodwa ngizoyiqala la ukuthi Ngicela sijuleke manje. Ngicela sijule. sijule. Yes. So mine is sijule. Mawuqeda, whoever wanna come in, they can come in. Isikhuluma ngani? Ngezilwane. Ngendilwane. Yes. Awuthi ngiqale la ke mkhulu, sengikhuluma la umafundane laba bathatha izinto ko social media babona ilist yamakhubalo yemithi athi awuthi namnyowe ndala. Awuthi ngiqale ngiphawule la. Angeke uthi wena uvusa into wena unganayo. Oh wow, I love that. Okay. Uvusa kanjani itilwane kodwa wena unganazo itilwane? Okay. Ngiyayiva mkhulu. Manje ukuphawula ukuqhubeka ukuya lapho ukuthi kuyenzeka abanye njengabo mafundane ngibuyela kule point ukuthi banokuthatha izinto abangazazi bazihlanganise.
akayazi lento lomuntu ukuthi phambilini ngokwesikhathi isiko lakhona noma umthetho wakhona ufunani. Ngoba akazi akana experience yaleyo nto. Bese lento mase iqala ibuya emjikela say out of control. Lento bengisho ukuthi kunabantu lento boyisho ukuthi kunabantu abanokuthatha izinto bafaka izinto ezirong. Angeke ukuthi uyenze into ungana experience kuyo mkhulu. Izobuya ikuxake. Yenza into watiyo wena ukuthi itawubuye noma ibuye ikujikela ukuthi uyihandlisha kanjani. Sonjingas. Amafutha namathambo asebenza kakhulu ekulapheni kwendabuko. Ngicabanga ukuthi laba abafundile ngokwesilungu mabakhuluma ngamathambo bakhuluma ngama-connective tissues. Yeah. Into ehlanganisayo wena star. Uyangizwa leli thambo mahlangana naleli khona la connecta khona. Yeah. Manje na into eyenzakalayo amafutha into ephatha impilo. Uyangizwa ifutha lento nje maliphuma lisuke liphatha impilo. So esikhathini esiningi uma uthatha amafutha ebhubesi ngizoyichaza lento bese ubahlanganisa nemithi ethile bese asewuqeda wenze isigaba esithile bese uyangigaba mina uvusa ini isilwane esiyibhubesi kumina kodwa usilumbanisa nami sokusasa mase sivuka siba namandla la kimi mawungibona ushayovalo uyangisaba uyathuka sesakhe ini ke manje ikhambi lesithunzi ukuthi umuntu esuke enze njani esuke sesithunzini bese kuba nalento lena ilwane ezivuswa zizodwa zimele ngicabanga ukuthi uza kwethulwandle lapho ukhuluma ngazo leze kumele ube nenjula lwazi uyangizwa kodwa ngizothi ukushintsha kancane kuyena ngithi kuyena mhlawumbe ukhulumela ikutheni ngoba lento yesithwalo kusuke kuvuswa nakhona ipoki ethile noma ilwane ezithile ekuthwaleni mhlawumbe usuke esho kuleyo science yokuthwala ukuthi ngeke uyenze lento wena ungathwele mhlawumbe uyasaba uyesho kodwa ke wena mawunolwazi unenjula lwazi uyakwazi ukuvusa into wena ubunganayo for an example kodwa uyivuse uyangizwa wesiyavuka iyaphakama uyangizwa ziningi izinto evuswayo ngaphandle kwezilwane ngizoyenza umzekelo lula uma usebenza ngama plants ebelunga abaningi bayakwenza lokho uma iplant ngathi yafa bayahamba bayothenga ipowder nyane ethile ebizwa ngokuthi ama resurrection powder uyangizwa akhiwe ngani ngama resurrection plants lama resurrection plants lawa siwabiza ngokuthi ovuka bayahluka kunomalibeni kunovuka kwabafileyo wamabhaca uyahluka ngeke ngisho wonke uvuka uma usuhlangene ukwazi ukuvusa lo moya thizini bese sekuvuka ini isilwane uyangizwa kusontshingazi umuntu uyalithatha ikati uyangizwa ulibona liphila angithi lelo kati ngoba isilwane is an animal alithene spiritual alibulale mhlambe sayalishisa bese ethatha umlotha wakhona ehlanganisa nemithi ethile ethumelayo bese ehlanganisa imithi yokuvusa uyangizwa engeke ngisho bese ithi masehlangene yonke bese ayithatha ke sevusile bese ayayithuma ke lento ayiphephethe angiyakutshela ungabona nje sekuhamba ikati la uwedwa ngithi kuthibe kuwena wese maqala liza livela kanjena songena kumina shobe elikhulu uthi ngihlushwa ikati kodwa abanye abantu abaliboni mina ngiyothi hayi uhlushwa yini isilwane uhlushwa isilwane lo muntu lento ayibona uyibona yedwa ngoba into ethunyelwe kuyena uthunyelwe ngani ngesilwane umbathiswe ini isilwane utetiswe ini isilwane imimoya yonke leyo evusiwe okuyinto beyiphila wasekuthathwa ini amathambo namafutha kakhulu wona uyangizwa angithi kuphelela lapho ngoba nobuchopho obuthile buyabaza ukuvuka kusebenze kuwena uthola ukuthi mhlambe unenkinga ekulapheni lapho umuntu khona unokukhohlwa likhona iphengu lesilwane esithile esebenza ngobuchopho esithathayo leyo nto leyo sihlanganise bese mase siqedana sigcaba ngayo la mase sigcabe ngayo la yebo la only there ngayiduzana nengcono angikwazi ukucabala cha akithi manje into ekumele ikhumbulile manje kumele sibeke eduzane nomqondo sithi mase sifaka khona lapho uthola ukuthi so ulo muntu ongasakhohlwa at all seyisolution yokulapha le amnesia le obonayo yokuthi ube nesifo sokwenzani sokukhohlwa kodwa izinto ezivusiwe kumele igcineni sibe controlled
uyangizwa ngisho nomgcabo lo wesithunzi mawufaka amafutha ebhubesi kumele ulazi ibhubesi ukuthi imali ikhula liba nenkinga yani yokuba violent bese lithagetha ini abantwana balo bese libulawa yini abafazi amabhubisi wabafazi alibulala ngoba seliyingozi yikho ekugcineni masogcabile inyanga ithi buya phela sizokwazi ukuthi sivuselele wena ngokuhlakanipha kwakho awuyi ekugcineni uyoba ibhubesi wena self uyoshayisho wonke umuntu ngoba usudakwe ukusatshwa wena usubhula abanye abantu ke manje mawuqala ushaya abantu ke manje mabafika bathi hayi asimtholi lo muntu usejikile sithi hayi lo muntu uhlushwa yini izilwane izifakobani udabula alifaka okay yena ngiyifakile ngizokuvala lapho kwaphansi asise wena on this point your thoughts bathintile zakwethu kakhulu futhi more than that akukho singahlaba sekuhlikiniza kodwa ngizothinta ulwadla ne yeah akusho ukuthi umuntu okwazi ukukhanda into omela abe nayo sesiyajula ngokujula kwethu khona omunye umuntu okhula phansi kwezinyanga phansi kwamathe I want to ask you something before going uthi uzothinta ulwane yeah uthi akusho ukuthi it's inqedwe remember I'm a mediator as I'm sitting here and I listen to all of you I'm also open to be corrected uthi uzothinta ulwane akusho ukuthi umuntu okhanda into kumele abe nayo like that abe nayo I don't know if I heard you. Wait, I don't know if I heard you well when you said awuzange angazi uzongicorrecta now awuzange uthi kumele abe nayo ngendlela engikuzwe ngayo ukuthi angeke ukhulume ngento ongayazi I don't know Thokoza ngibambe lokho kokubili ubambe lokho kokubili ubuyisela ikhehle leli lasho la no angifuni ukuthi usichaze bengifuna ukubuza nje la asimnikeze iqhubeka okay thank you ungicorrecta ngithi ubambe kokubili ngiyayihlaba uzoyikhuluma uzoyichaza ngendlela yakho ngiyayihlaba ngiyayihlikiniza khona abantu abakwazi ukukhanda izilwane kodwa banganayilwane okay umunye umuntu uzongibuza ukuthi kanjani I'm asking you that kungako khona izinyanga uyakwazi ukuthi ube inyanga onganadlozi lobunyanga uzophila nami ngiyinyanga ngijulile kakhulu kwempande nangokwezinye izinto bese ngiyakufundisa ukuthi lento ikhandwa kanjani ngoba lento iyiskill esijulile kakhulu bese mawuphila nami uyakwazi ukuthi masikhanda into eso sikhanda kanje nakanje nakanje nokuyivusa namaphakama afunekayo uvuka bonke namaphakama nani nokuthi lento ivusa kuphi uyivuselana uyivusa kanjani ukhuluma naye uthini ngayo bese lo muntu lo uyakhula ngaphansi kwesandla sami kodwa lo muntu akanayo bese ngiyakwazi ngomakhela yini isigodlo sakhe sokuthi naye akwazi ukuba yini ukuba inyanga akwazi ukwakhela abantu izilwane kodwa yena akanaso akaphumanga naso la ekhaya isilwane lesi kodwa yena sekuyakuya manje ukuthi uyafuna ukuzakhela zona na ifana nomuntu othwalisayo akusho ukuthi mawuthwalisa kumele ube nawo uthwele cha amakhubalo ukudlala kwamakhumalo lento lena ngesilungu anibayibiza yini chemist maba lapha elaboratory bahlanganisa zonke lezi nami laboratory yami yini isigodlo sami ngiyakwazi ukudlala ngamakhubalo ngiyenza lento ngiyivuse iphile bese ngiyitshela ukuthi ngiyivusela into ebalulekile le akusiyi topic ebafana abancane la siyajula kodwa ngeke sibafundise ukuthi mina ngeke ngithinta amathambo wana ngoba omunye umuntu uzoyithatha lento ayenze ekhaya ibulala umndeni ngoba lento lezi into ezisensitive into akusizi into zokuthi kusasa uzovuka wena uthi soyinyanga umamelile manje izenzothi ukuthi bathi isilwane sivusa kanje ufuna amakhuba lawo namathambo namafutha nani cha lento lezi nama measurement afakwayo ukuthi lento ungayigeji bese kuneyindawo la uyokwazi ukuyivusa khona noma uyifaka ekhaya uyibuyisa ekhaya uzoyifaka ekhaya kunenhlambuluko ekumele yenziwe ukuthi lento le mawuyifaka isilwane phela lento mawuyifaka into uyayivusa asenze example uzohlanganisa amathambo uhlanganise amakhubalo athize amakhubalo nani namafutha athize lento liyaphakama ithatha a different form and shape
Lento iyakwazi ukuthi ibe yibhubesi, ibe yinyonga, ibe yingwe, ibe yini at the same time. Bese ishintshe kanje. Lifana nalento bathi biza face shifting. Ne? Ukuthi umuntu shape shifting. Nayo iba kanjalo. Kodwa lento kumele ukwazi ukuyihlambulula noma uyifake ekhaya noma umnika yona lo muntu sesikhuluma ngento yenhlanhla isithwalo or ini ukuthi lento uyihlambulule bese uyibikele la ekhaya ukuthi izeleni bese uthi la ekhaya sidla ukuthi nokuthi la ekhaya ngeke uchithe gazi bese kube khona izilwane ezithunyelwa kuwe ukuthi zikuvala umsebenzi wakho zikumoshela yonke into yakho lezo zakhona nazo lezo zokungcola vele njengoba sibashila abavuza kwethu ukuthi labo bakwazi ukuthumela ngesikhafulo okanye bayamba bayethuneni bavuse lento leseyihlangana nani nomoya womuntu. Thank you. Listening to you, all of you gentlemen, what you are saying, me as a chef personal, I'm realizing something. Yeah. A lot of people are lost. Yeah. A lot of people, they are lacking knowledge. A lot of people, they don't know whether it's right or left. Then I will come in and say, hi man, let's put the wine. Ngiyayazi ngiyemini wine. Wena mara uyazi. Ngoba uhlala ungibona ngiphuza wine. Now say uyayela. On that note, asivale ilwane, just ukuzivala manje, I'll start ngolwandle what you want to say here. Remember la manje ngithi ukuthi siyathi ngoba manje safuna ukubuya. Ngeni iqede yonke icontent. Bona manje ngasafuna ukubuya so ngizoza kuwelwandle ne ngize kushobe elikhulu ngize ngeyilwane uPaulile okuningi. Mawusakhona ufuna ukusho ngicela ukuthi ukusho manje before we go to the second point. Ukuyibeka straight from inside lami le ndaba nje besihlaziya la. Bengingafuni ukulimention igama lokuthwala kodwa bengiyela kuleyo direction leyo. Bengifuna nje lokho kucace kube kodwa mina in my own personal opinion mina ngithanda ukuexperience let's say when uyafika esigodlweni sami angiyadi lento le oyifuna uyasho ukuthi ngifuna into ethize ngoba nakho ngibona umkhulu shoba akhulumile video noma ngibona postile nami sengiyacaphuna ngithi nayi lento mina angikwendi lokho mina ngifuna ukukwendela into engiyadiyo. Amen. Thanda kuyivala lapho. I think it's going back. One of you did mention ukuthi I'll put ngendlela yami but it's what you guys were saying. Kumele uyazi into yenzayo. I don't know. Yeah, for sure. For sure. And what you're saying right now, whoever that is watching manches and thoughts, if enezindlebe or anamehlo, yes, kumele. And what you just said is profound. Yeah. It can help a lot of people. Yeah, cool. Because what he's saying, and what you're saying right now, Wuti, you will do something that you'll be able to explain tomorrow. Yeah. Ngoba mawungayilawuli lento, mayiphindi ijikela lo muntu omnikayo. Uthi ayilungise kanjani? Noma uthi lo afuna ukuyilungisa ayilungise kanjani? Nawe uyazi ukuthi masejikile yenzani. Uyakhona kuyivusa ngiyavuka. Ivuka iphile. Kodwa mayisexaka wenda njani? Naso siyabonga baba. Sabantu mina ke emzokufaka ngilwane. Yeah. Ilwane siyasebenza kakhulu. Ushilo lapha uzakwethu wathi eminyangeni nasebungomini ilwane siyasebenza. Sikwazi ukusebenza njengephengu. Uyangizwa? Sikwazi ukusebenza njengephengu bese ziphinde futhi isebenze ngokuganga. As well. Manje kuya ngeprinciple yomuntu ukuthi wena ume kuphi ufundiseke kanjani. Amen. Ngoba uma umuntu laphayo kumele ubufundisekile wena ukuthi kuyo yonke lenhlobo yokuthaka ngoba khona imithi emhlophe khona imithi ebomvu khona imithi emnyama. Imithi emhlophe yilena ekhanyisayo yinhlanhla nani ekwazi ukuvula indlela noma ugula ulapheka amaphengu kanjalo. Ebomvu yokulwa nokuvela. Emnyama eyokuganga ke lapho usuya khona usukuvusa izinto ezithile. Ilwane ziyangena kuyo yonke le category yemithi le. Kodwa ngivumelane nolwandle ukuthi ungezwa sithi thatha ifutha lesilwane esithile. Namhlanje chef Phathanani sinamafutha epoki owathola abawathengisa. Uyangizwa? Isifutha amafutha epoki. Uyangizwa? Awubuzi na ukuthi isipoki basithole kanjani. Sinamafutha kaTikoloshi. Awazi ukuthi uTikoloshi bamhante kuphi. Uyangizwa?
uthatha lezinto. What if akuyena lento le wena ucabanga ukuthi yiyo enye into ehlukile kuzoyenzakalani mase ivuka lento kuvuka into ongaexpectanga yangizwa ijika isishaya wena self ngoba kunomthetho uma uzoqala ukubamba into enesoul yangizwa into enesoul amafutha namathamba khona uma uwabamba kumele wena self ube uqine ngelinye izinga elithile amen ngoba lento ibambayo lena ngoba ibanjwe wena ubamba i-energy yento ethile ongeke ukwazi ukuyisusa mhlambe isuke iqome lento lena ikuthande lento othi uyayikhanda ijike iphile nawe bese usuyagijima ke manje izwe uyofuna ukulapheka ngiyayithanda lento uza kuyithi ayishoyo ukuthi uma umthandaza ngithi uyakhuleka usebenza ngiyiwasha mela kude entweni ongayazi amen ngaphambi kokuthi mhlambe ke wena awusathandazi ngoba phela masikhuluma ngezinto ezivuswayo sesikhuluma ngoNkulunkulu basemhlabeni manje oNkulunkulu basemhlabeni ya oNkulunkulu abakwazi ukumanipulate inature ukuthi manje ngihlanisa lokhu bese ngikhanda inuno ethile bese iyavuka leyo nto le uze umuntu athi hayi ngibone into engathi nekhanda lenyoka umzimba ngathi school party siyazizwa lezo zinto ngoba kusuke kuthakwe lezo zinto lezo inunu nje ungeke kuze uyidescribe kodwa ezohamba ihlupha umuntu manje mina ngithe ilwanini bafowethu mina ngithi umuntu makayisebenzisa makazazi ngoba ungasuki nje uzwe sikhuluma ende mina ungangithinti mina wanti kushobe elikhulu engiyenzayo mhlambe bayaqala ke babe baqala ukungizwa ngikhuluma ngendaba yomuthi mina nangokuhlanganiswa kwamathambo solo kwaba yimina ngoba ngikhuluma nje ngesiko le-spirituality angijuli ngize ngifike lapho ukuthi hayi khona into enje nento enje izokuxaka abantu abayibheke leyo nto ngoba usuke uphakamisa imimoya thizini ngalamathambo sibonga amen asiba-advise abalaleli ekhaya ney'nyango zakwethu nabathandazeli nezangoma lento mayivuswa even noma ungaba nesipiliyoni esingakanani into ebalulekile ukuthi uyikhomande lento ube umaster wayo ingasevi wena ungasevi yona iseve wena kungako kwesinye isikhathi sesaxoxa manje hayi sihlale xoxa la ekhaya uyazi nawe uyakwazi ukuvusa isilwane ngesinika umuntu ngithi sambe somphilela simphakamisa kumabhizinisi bese ngithi uma ufika ekhaya ngizobafundisa kodwa kulungile ngizobanika vele ngithi thatha impuphu shukela tea-bag into ezinjanjalo thank you before you proceed bese it's what we see on TikTok amen bese lento lesithathe ngithi lento ngikunike yona zifake lapho phakathi uthi la ekhaya sidla lokho thina la ekhaya uzela ngizochitha igazi wonke umoya ovusayo uyakhula lento ivusa from ifana njengomntana omncane oyi-infant uyakhula 1 year, 3 years, athole adolescence, athole yabe young adult, what. Naso lesilwane sinja. Kodwa wena muntu engikunika sona osifundisa umkhuba. Khona izilwane ezidla igazi, khona izilwane ezidla utshwala, khona izilwane ezingadli lutho, ezidla amafutha embongi, khona izilwane ezidla umhlafura, khona izilwane ezidla nokuthi. So yonke into eyivusayo iba nolwazi lwakhona ukuthi lento lena uyivuselane, uyikhomande, uyitshene ukuthi umaster wakho manje ubani nobani. Ndoba sikuvusa kanti sikuvuselane. Into ebalekile le. Thank you. Ngoba lento uma ungayivusa ongayitsheni kuzoba yiproblem. Kungaki izobulala yini umndeni, ilale nabantu ekhaya, ishaya ingane ezincane ngocansi, izithombise, yenzeni ngoba utholanga ulwazi olugcwele ngalento le oyithathayo okanye lento onikwa yona okanye lento othunyelwe yona. Izilwane kodwa in short imimoya evusiwe. Manje sikhuluma ngezilwane ezivuswa yinyanga, imimoya evusiwe ngesimo semimoya ukuthi lento iyatshena ukuthi yenzani. Even nekhafulo lezi ezikhandwayo izilwane mas. As uGogo Dabula will say, izilwane imimoya evuswayo. Yeah. Sometimes it will come and give problems at home. It will come and sleep with young kids. So what I'm trying to say, asiqede khona kwamashes and thoughts. Basazobuya. Nifuna ubuya? Anyway,
So thank you so much. I heard you. And I heard you, Mawuthi bungafuna ukuya lapha. Yeah. La kwamanje and thoughts. Siyathola. Jula. As long as you know your story. Yeah. If you don't know your story, that's why you'll go like this. But if you know your story, because la asilwi. But on that note, thank you so much. Yeah. My second point, you know I love this show because whatever we talk about here, iyalinka man. Yeah. My second point, I'm gonna screaming Imithi. Yeah. Yeah. Guys, Imithi, people they know ukuthi mawuye esangomeni or enyangeni or kudokotela uzuza nemithi bazokunika iscript ukuthi go to a chemist. Imithi before ngizoya kakhulu ngijule siyajula. Ngicela ukuthi your understanding, your knowledge ngemithi. Of course, I will have questions or you will say something where I will ask questions. Any of you, Imithi guys, Imithi. Asibonge. Uyabona lapha ngifuna ukujula nje kakhulu ngichaza ukuthi umuthi uyini. Naso? Umuthi uyinto eza ngesolution empilweni yakho. Uyangizwa kungaba ushukela, uyangizwa ushukela like sugar lo usebenzisa etiyeni. Yeah. Ungaba umuthi. Kungaba isihlahla, kungaba umuthi. Kungaba isilwane njengoba sikhuluma kanjena into oyithola esilwaneni ethile an extract from animal ethile ingaba umuthi. Futhi baze bathi esikhathini esiningi you are what you are eating. Yeah. Ngizoyenza example ukuthi ngisho kanjani. Uyabona uma umuntu mhlambe for an example umzimba obuthakathaka ungaqinanga emathanjeni normally kuzothiwa hayi lo muntu ushoda ngani mhlambe ngeiron. Amathambo akho afuna lento ekuthiwa iiron. Yangizwa. Bese sithatha sibuyisa ngasesintwini. Yeah. Thina sihlale sijule ukuthi ukulapha lento lena kudingani. Si identify isilwane esithile. Uthi lesilwane esithile siqinile amathambo waso. Bese siganda ithambo laleso silwane, sikhanda ini umuthi walogula kwakho. Hlanganise nezihlahla ezithile sithake konke bese sithi hamba uphuza. Maso uphuza lelo thambo lelo liba ne breakdown bese likhipha ama nutrients afuna ulogula kwakho afika replace lapha na bese uyaphila. Sikulaphe ngani ngomuthi. Umuthi ke leyo nto enjalo ke. Ngeke ngizwe abantu bahlukanise bathi hayi lona umuthi lesi siwasho. Uyabona masithi siwasho sikhuluma ngento ogeza ngayo kuphela. Yeah. Awukwazi ukuthi isiwasho ungitshela ukuthi uyafutha ngaso. Igama liyazisho isiwasho. Into ebegezwa ngayo kahle kahle emandulo. Manje masoqala ufutha ngayo uyiphuza uyamthola isebenzisa ngenye indlela kanjena mhlambe sewuncinda ngayo if uyancinda nangesiwasho if ikhona lokho. Yonke leyo nto le uyumuthi including indayelo zesonto zumuthi. Yeah. Uyangizwa umuntu athi hayi hlanganise kunje nokunje nokunje hlanganise konke kuba amatiye kuba amakofi athi hayi asusebenzisa umuthi. Kanti leli kofi kanti leli tiye livela aliveli emhlabathini njengenyama. Uyangizwa ngoba leli tiye phela nalo liyatshalwa ngithi nathi sithatha khona isitshalweni. Uyangizwa ushukela lona na uyatshalwa vele ngoba usuka kuphi emobeni Okay. wakhiwa from emobeni isugar cane. Uyangizwa so uwona ke umuthi wonke umuntu emhlabeni umuthi uyawusebenzisa kodwa sinani le denialism yokuthi mina angiwusebenzisi umuthi kodwa umuthi into enjani ilena ekulaphayo noma into eza ngesolution enkingeni zakho kusuke kuumuthi leyo nto. Once wasebenzisa into ephathekayo usuke usebenzise umuthi. Ngiyabonga. Lwandle. I love your name anyway, Lwandle. Like the peace, darling. The ocean, darling. Get proceed. Thokoza umkhulu showa besakachazile kodwa ueda ngolwazi lwami or the way engayibeka ngakhona ukuthi umuthi into ephilayo. Okay. Whether amafutha, amathambo or isihlahla, icembe into egawula noma because for example let's say ugawula icembe or umuthi othize esihlahleni. Akusho ukuthi ukugawula kwakho masowuthatha sofile. Yeah. So feel it. Awufa uyaphila. Okay. Same as noma ngabulala ibhubesi for example ngithatha amafutha akhona ngithatha isikhohlela sakhona mangiyosebenzisa ngiyokhanda into ethize iyaphila leyo nto leyo. Yeah. Okay, wow. Okay. Thokoza Asize isanga sendo. Amen mkhulu. Yeah.
bakhulumile kakhulu. Yeah, iyona vele. Kodwa mina ngizothanda nje ukuthi sinyakazise kancane. Sifake nje amafutha, kuyehani, abantu banambithe kube right. Masikhuluma ngomuthi sikhuluma ngani? Sikhuluma ngeimpande. Ngizoyenza example umuthi abawubiza umayime. Awuzililo. Ne? Imithi. Masikhuluma ngomuthi, kunomuthi asibacacisela abakhaya, abalelele emakhaya nababukeli. Kunomuthi omhlophe. Kunomuthi obovu. Kunomuthi omnyama. Kube namathambo. Kube namafutha. Imithi yonke. Imithi yonke. Umuthi omhlophe usebenza kakhulu kuphi? Ey'ntweni zokukhanyisa impilo yomuntu. Inhlanhla, ini. Kodwa umuthi omhlophe awulwi. Ungizwe kahle. Umuthi omhlophe awulwi. Ngeke ulwe. Ngoba umuthi odalelwe ukuthi ukwazi ukukhanyisa impilo yakho. Uvule into zakho. Mawufuna umsebenzi uyakhanyiselwa ngemithi emihle ngaphandle kokujula ukuthi izizwa amabutho ini cha sikhuluma nje ngomuthi omhlophe sesikhuluma ngemithi nje asikhulumi ngento ejulile sikhuluma ngomuthi nje as umuthi singajuli kakhulu umuthi omhlophe umuntu okukhanyisa into zabantu ukuvula inhlanhla zabantu kwenzani umuthi obovu umuthi okwazi ukuvika uyalwa asenze example umuntu mawuyisangoma kufika umuntu ekhaya ofe uhlangothi one-stroke, angeke usebenzise umuthi omhlophe. Ngoba lo muntu uthakathiwe mos uyalwa, kaliwa. Kumele usebenzise umuthi onjani? Obovu nomuthi omnyama. Qala, sabafundisa namhlanje. Manje ngigwema lento yokuthi izangoma kumele ziphathe umuthi omhlophe kuphela. Cha. Mawuyisangoma uphethe umuthi omhlophe kufika umuntu ophambanelwe ikhanda. Yomenza uzothatha inhlanhla emhlophe uthathe umdlandlovu uthathe yini umkhanyakuthi mavula kuvaliwe angeke kulunge mos ngeke umlaphe lo muntu kumele kuliwe into engifundisa abathwasane wami ukuthi makufika umuntu ogulayo asilwe nathi silanda umuthi obovu silanda umuthi omnyama abomaphipha isehlula amanye nani ngeke bafundisa ngithi zonke into lezi ne bese kuyangawo ukuthi wena mawuyisangoma kumele uyiphathe yonke lemithi ugobela wakho mlakunike isikhwama noma ngakukhipha ngemithi emhlophe kodwa kumele uphume nebhuku ukuthi noma kufika umuntu kuwe esigodlweni uyakwazi ukuthatha imithi ebovu umlaphe lo muntu uyakwazi ukuthatha imithi emnyama umlaphe ngoba ulwa nani ulwa nesigulo nesesikuye awuthakathi asilwe nabantu silwa so kunomuthi omhlophe obovu omnyama kuyaliwa kuyavikela ungizwe kahle mkhulu umuthi akusumuthi wonke umuntu angakwazi ukuyokha umuthi wonke umuntu angakwazi ukuyokha umkhanyakuthi kodwa umuthi uphathanani kanje ne wayebekisa ngam ngenze example qhubeka ne yeah ungizwe kahle ngizoyenza example awunalo lokugcobo angesho ukuthi awunalo ngenze example awunalo lokugcobo lokuthi uphakamisa umuthi uyenze lento le ofuna ukuthi umuthi uyenze ngoba umuthi uyathakwa uvuswe uphakamiswe utshene ukuthi ufuna ukwenzani umuthi amen Emma okay ngabo sesikhuluma nge-energy I love what you're saying I think I must cut you I know you can talk no ngimqede qeda umuthi uyayikha ne bese lo muntu lo onogcobo onobizo onamandla okuphilisa abantu uyayithatha idlozi eliphakathi kuye neindlonto eziphila phakathi kuye izona ezofaka amandla kulomuthi ngoba sometimes uyakwazi ukukha amanzi bempophomo umnika umuntu uthi ayogeza aphile ngoba akusamanzi akusumuthi into ephilisa umuntu amandla kwalomuthi la uthatha khona ngoba kunemithi kunamasiko ukukha eminye imithi kuneminye imithi efuna uyokhi unqulu uphethe umkhonto bese uyikhanyisele ngemali ekhanyayo kuneminye imithi mawuceda ukuyikha kumele uthole udaka namanzi mawuceda ukulikhipha leqolo uthathe lo daka uthathe amanzi maqeda ukukhala lehlahla lesi bese uyenzani uyasigcobisa ukuthi uyophila futhi uvuke futhi siyadinga ngoba sifuna ukuphilisa abantu
umuthi nomuthi kunosiko lokukha uvele nje uyokha umuthi nje uthi wena uphathanani ngeke uthathe umuthi otokuphilisa mina ngeke ngiphilise ngirobha iqola. Thank you. Kunemithi edinga ukuthi ube nqunu. Yeah, yoyika. Ukwazi ukuyika. Uthola amandla. Kunemithi edinga ukuthi uyigcobise ngodaka. It can be udaka or whatever. Yeah, mawuqeda ukuyika. Uthi ukwazi ukuyitshela ukuthi manje ngiyakuvusa, manje ngihamba nawe, manje wena uzongisebenzela. I love what you said. I don't know if it's you or you, but any of you here. Yeah. Mawuthi imithi siyayikhulumisa. Amen. And I'm coming. Guys, let's show le. Yes, Yeah. Izinto nisikhuluma la. Izinto nisikhuluma cut. Go. Okay, ngiyanizwa ke. I've got this statement I want to read in connection with the meat. Actually, it's not a statement, it's a question. Yeah. I want to understand. Sineyinyanga in our country that basichumela ku social media. Bethi bona umuntu eMozambique, Namibia, wherever, uyolanda meat. Yeah. Why? Are we not good enough in our country to give something or quality or imithi engasiza or whatever? What's the difference? What makes Mozambique? I think it's Mozambique that they love most. What's in Tanzania, in Malawi? What makes this Ghana, Nigeria? Ghana and Nigeria. Like, what makes special? So are we not producing quality here, Elwandle? I think personally, like just to make it clear, yeah, sineyinyanga ezihamba zikwamanye amazwe ziyolanda imithi. Yeah. So ngibuza ukuthi kulelizwe lethu South Africa, are we not good enough? Okay. Don't we have imithi quality? I don't know. I feel like we do have. A problem one is that as explore enough. Or but uyisangoma wena lwa. No, ngisho sengikhulumela as a whole. I'm not talking about myself. Yeah. Okay. So ngibuyela kule point ukuthi le nto ibuyela sehambisana nestigma. Umkhulishwa uhambile wayokhendla eMozambique. Into yamsebenzela. Automatically nami senginalento ukuthi hayi mayisebenzele umkhulishwa kushuthi nami izongisebenzela. Yeah. Sengiyenzani sengiphakamisa izwe laseMozambique. Ungakaboni ukuthi yini mina le nginayo la eSouth Africa. Yeah. So what's your thought on this? I believe it's just a stigma thing. So what are you saying? Because ungawulanda umuthi eMozambique uphinde ungakusebenzeli. What are you going to say? Do you travel to Mozambique? Ungakusebenzeli? Do you travel to Mozambique? I've been there. For imithi? Towards. Ngifuna ukuphendula lo mbuzo wakho very clear. Yeah. Inyanga zisuka lapha siya eMozambique siyolanda umuthi asinamuthi nala eMzansi that is good enough for us ukuthi sisebenzise. Sontshingasi inyanga ezisuka la zithi siyale eMozambique mhlambe ziyemamboni. That is the famous place. Suke ziyemamboni ziyolanda umuthi azisuke ziyolanda umuthi. Yeah. Nazo ziyasho nilanda into yokuphila akusumuthi. Yeah. Sisuke zilanda into ethile khona lapha yathi yokuphila mabasha. Hayi phela lana into yokuphila lena yinto lesikhulume ngayo kokuqala ukuthi izinto ezivuswayo eziphinde zisebenze imkhuba ethile. La sinemithi ayikho indawo enomuthi njenge South Africa njengomuntu engitravelile endaweni eziningi ngisho naseBotswana last time ngiseBotswana iSouth Africa igudi ngemithi yamaphengu yokulapha into esishoda ngayo la ile mikhuba elandwa kuphi emazweni kulandwa imikhuba le hayi imithi sinayo. Okay, ngizokwenzela simple thing. Ushilo masikhuluma ngomuthi wathi uya ku doctor kuphi prescription. Kunabantu abagula ngesandulela ngculazi bese basebenzisa amapilisi athize angithi ukuthi bakwazi abuye emakliniki. Kulamapilisi la kunomuthi obiza unwele phecelezi ngesilungu iSutherlandia. Yeah. Wona umuthi onamandla kakhulu otshalwa lapha eMzansi ama-pharmaceutical farmers wodwa utshala ngani ngelicense loyo lentuzana ngoba lo muthi lo uwona namhlanje usibeke ku World Health Organization ukuthi sine one compress pill
ngoba sisuke sinalesada l'India unwele lolokulona olushintshe impilo yabantu kakhulu la eSouth Africa. Siyakwazi ukuthi the Minister of Health then uDr. Warren Motsoaledi kwakuyena umuntu owa-awardwa ngaleyo nto, ukubonisa ukuthi sinemithi la eMzansi ngoba lento lena iyatshalwa, unwele uyatshalwa khona manje ukhona eBotswana, kodwa la eSouth Africa uwona owasebenza ukuba isolution. Manje abantu mabasuka lapha sontshingasi, abantu kumele bakwazi lokho, usuke engayeli imithi le. Sinemithi enough thina ukuthi singaphilisa abantu. Ngizoyenza umzekelo, mina ngithaka yona imithi yala, angikaze ngalanda imithi yangaphandle. Ngithaka imithi yala ngilapha abantu lemazweni afana noBotswana, ngilapha abantu emazweni afana no Namibia, ngilapha abantu eMozambique, ngilapha abantu eZimbabwe. I've traveled ngemithi yakhona la ifiki lapha ephilise labo bantu bangakhulumi ulwimi lethu, abanye ngale namashona, abanye ngalena amakhalanga, abanye ngale nabatshopi kanjalo kanjalo. Ngisho namandawo le-shipping baphiliswa umuthi walapha ezweni lethu la eSouth Africa. So ngifuna ukuchaza kahle ukuthi kungabi nokudideka. Yebo bakhona mhlawumbe abantu abafana nomkhulu abawulandayo umuthi wokuphilisa lana oswelekile ukuthi hayi thina mhlawumbe asikwazi kuba ne-access to unwele. Ithi ngishone eBotswana ngoba eBotswana umthetho wakhona usavuma ukuthi lesada l'India ungayithatha ubuye nayo ngala. Ungakwenza ke lokho, kodwa le nyanga ezisuka la sisuke ilanda umkhuba kahle kahle. Lezi nyanga ezisuka lana eSouth Africa in our country bathi baya kwamanye amazwe ukuyolanda imithi. Mozambique is famous, Malawi is famous, Namibia abayanga ulanda imithi. We are well gifted ngemithi balanda imkhuba. Dr. Tabula Uvalo Baba Kamabilana. Ungangibizi ngodokotela. Uqolo ke. Angifuni ama-title. Angifuni ama-title angasile la ekhaya. Mina ngiyinyanga ngiyisangoma ngomthandazeli. Kafuro. Mangathi ngomthandazeli. Mangathi ngomthandazeli. Okay, asiqhubeke ke. Yeah, basibashila bozakwethu bakhoma iqiniso. Asibeke nje noma ubani angasizonda, mina nginandaba mina. Noma inyanga ethini ngangizonda, kodwa mawungizonda ngithi uhambile waye emazweni olanda umuthi, asigadlane. Asigadlane. Inyanga esuke singayiLimpopo. Limpopo is rich ngemithi yokulapha abantu. Limpopo mkhulu, noma kuthiwa umuntu unet drop, uyindoda unet drop uzothola. Ngizoyenza ifear, ihlala samafear. Sisebenza kakhulu umuntu mukahamba yo-research ngehlala samafear, nefear lona self. Ngaphandle kweminye imithi iyaziwayo edumile. Kunemithi eminingi eSouth Africa. Uya kwamhlaba iyalingana, uya KZN, la eJoburg, eMpumalanga. Kunemithi emkhulu. Ayikho into esiyiswelayo ngaphandle. Umuntu njengoba sikashiza kwethu, umuntu inyanga. Asikhuluma iqiniso. Asikhuluma iqiniso. Uzospenda 17,000 ye-flight eTanzania. Bese ubuye ne-briefcase encane engaka. Usibonise yona ku-social media uthi uphethe umuntu wangaphandle. Uspende 17,000 uze mina ngifuna ukuthi mawubuye ukhumuthi buya namasaka mkhulu. Buya namasaka uthi angisafuni ukubuyela emuva. Uze namasaka ungangitsho ukuthi 17,000 i-flight 17,000 nomalini ubuye ne-briefcase engaka. Engaka ukuthi lo muntu uzoniphila bonke labantu abaya ngaphandle amaqola osathane bazela bona bazambela bona abahambeli nina bayothwala lapha ngaphandle kodwa la bayakhona manje inyanga sekho sezafa kudala okhokhovula beyinyanga la eSouth Africa kodwa ngizodifa nobabushobo elikhulu nalento yokuvusa izinto ezithize zikhona la eSouth Africa kuya ngokuthaka kwakho nokuthi ufunde kangakanani ukuthaka nedlozi lakho ukuthi likufundisa kangakanani akekho umuntu yakubona mina angihambi ngemazweni yonke into isidawane siyazizela la ke ini ziyazisala la kimi ini ungeze esigodlweni sami ayikho mina into engihambelayo ngoba idlozi lami lenzani liyaphila mina ngiyafonela kuthiwa gogo siphethe ukuthi gogo abantu bangaphandle emazweni ngithi angeke ngiye lapho mina ngoba yokuthumba ngaphandle. Ngizocela ungena kwelijikayo asakhuluma uzakwethu la. Uma sithi umuthi mningi la. Yeah.
mawukhula wawuthi mawuqala uhlushwa isifuba Mkhulu. wese bakhombe khona la ebantwini Egcekeni la le nto leya sikubilisele umhlonyana bathi thatha nangu umuthi umhlonyana ophuze uvuye kusasa uright uhlushwe yini ikhanda bathi awulanda ubulongo laphaya lokomile nempepho uvusa ikhanda ngizokuzwa lokho Jason Chingazi ngeke ngikufihle ngoba abantu bakithi abawazi umuthi bathatha leya bayawulungisa bese kuba ukuthi mhlambe uphethwe ilentuzana ama tonsils noma umphimbo uthile bathi landa lama chips agreen lawa okuyibohlololo uyangizwe sebasebe ogogo bethu nomkhulu mawunendlebe khona le green indlebe yendlovu lelihlaza bajike bathi sebenzise amanzi akhona bafaka endlebeni ogogo nomkhulu babeyazi imithi khona into eyenzakalayo makulandwa imithi kusuke kulandwa izinto ezimbili into yakhona kanye nokufunda ulwazi abantu abafuna ukulithatha ngoba emazweni sinabantu abama spiritualist abantu abakwazi ukudlala ngemithi bahlanganise ama entities athile noma ilwane ethile bayivuse noma imimoya ipoki ethile bayisebenzise leyo nto leyo kusuke kwabantu bangaphandle abanjalo ngizokwenzela example kukhona ngizokwenzela example uyahamba uyothola ulwazi ngalento abathi uzangibethu uyangizwa ukuthi ngithini uthola kuphi eBenin mawufika West Africa eBenin uthola lento ekuthiwa uzangibethu ekhanda ngani ngamaziwe orkant Benin ikhanda no it's not over it's Africa West Africa Benin okay not eBenin eBenin lapha elentuzane West Africa uyothola lapha yana bathatha nezinto esikhanda ngazo umshanelo besebenza iframe imask ethile ihambele iyodwa ibizwa ngokuthi yini uzangibito iscience yabo yokuvusa umoya uyibone lento ijikeleza iyodwa iyona ke lento engisho ukuthi mabalanda into basuke balanda into efana naleyo umkhuba kahle kodwa mase sibuye emthini iSouth Africa is the richest noma ungagugula wathini iSouth Africa inothile kakhulu ngani ngomuthi that's why it brings a solution to the world. Amen. Yeah. You gonna say something, Baba? No, bengithi nje ukuvala ibuyela kulento ukuthi it goes along with stigma. Because abanye abantu banama views nama opinions wabo or experience based on izinto abathole ngaphandle abangafuni ukuthi imikhuba. Then bazothi automatically Mozambique rich ngani ngemithi nani kanti akasho yena akalikhuluma iqiniso ukuthi into yemikhuba. Kanti mina ngisami yiko ngisho ukuphendulile umbuzo wakho ukuthi mina I believe ukuthi la eSouth Africa sinemithi eminingi kakhulu enye futhi esingaka explore. Amen. Paul kancane. Wow, Baba Makaya. Yes, I'm coming. No, I'm coming. I'm not closing the show. Baba Makaya, I just love what they just said. South Africa is powerful. Amen. South Africa is rich. Cool food. And bringing Imithi, it's gonna cause so much havoc. I'm so excited because we are learning. I sing a part of Imithi. When we go to the show, Sulani Mkuba. Amen. Ezomoshizwe. Paul. Into engishoyo ngiclose istatement sami semithi izangoma nenyanga eziphuma ngaphandle. Lawo bantu laba suke bazambele bona. Abahambelanga abantu abazobalapha. Yazi dodlawe. Vele mina vele ngifuna umuntu mangizonda angizondela iqiniso. Onendlebo yes. Umuntu osukaya ngaphandle akahambelanga nina. Uhambele yena ukuthi azokwazi ukuthatha kwipocket yakhe ngoba lento makaze naye abuye ilanda ngaphandle athi izolapha la ekhaya ayihambelangi nedlozi lakhe kodwa mawuzothatha izimpande zakuphi la eSouth Africa uyakwazi ukulapha umuntu idlozi lakhe likwazi ukuzamukela kodwa lento ilanda ngaphandle wena owumkhuba eyinto yokungcola ibuye ingcolise nedlozi lakhe lo muntu othi uyamlapha ngoba wena idlozi lakho alisekho mos selime ngemuva selicontrolwa lento seyiphethe idlozi lakho kungaka uzobona abantu kuthiwa kunomndli wekhaya
ngoba yi-such of things abantu bayahamba baya ngaphandle bolanda iy'gubhu balanda iy'thwalo lezo y'thwalo lezo zikhonye idlozi uma kasekafile lo muntu bamqoshe emathongeni bathi abuye aze la abuye emhlabeni bese ahlukumeza iy'ngane zakhe ngoba ule mkhuba wenzile ngoba lo muntu manje sekaphakama ngane njengomndliwa kodwa umndliwa kuphi wasekhaya ngoba le nto le yamele ayidilize manje bese imoshela wonke umuntu wasekhaya. Yebo. Nawe wena sangoma esincane ungacabanga ukuya ngaphandle. Mawufuna usizo, ufuna ukukhula ucathuziswa, uza kithi thina sisasebenza ngokweqiniso. Sizokufundisa kodwa ayeke sikufundise izinto ezijulile, ukuthwala nezipoki nani. Sizokufundisa ukulapha abantu nokuphilisa abantu umuntu ohlanya umlapha kanjani. Process yakhona step nestep. Camagu makhosi. Ngicela uku-add la mkhulu in closing. Sengikhuluma netinyanga nezangoma manje. Ukuthi ake sizameni ukuthi before sinika abantu izinto whether zemikhuba or ezani. Ake sizame ukubona, sizame ukuhlola ngokweqiniso ukuthi lento iyahambisana yini nedlozi lakini. Ngoba yinto ephinde ikhande indida. Ngoba ngitokunika into ongakuhlolele ukuthi wena Phathanani lento ihambisana nabantu bake. Ifike ikuxake. Bese uyabuya wena uthi lento ayingisebenzeli. Hayi ukuthi lento ayikusebenzeli. Ngokunika into engingakabheki ukuthi iyahlalisana yini nabantu bake. So ake sizame njengezangoma ake siyenze izinto ngokuqonda nakomthetho. Yeah. Thokoza. Before I go far, I thank God, I will say it, and my ancestors. Because every time I'm doing a show, link, I think that's the gift that is given to me. Because I don't just do a show where things are not linking. I think that's why I'm on season 8 now, Shabal Kuru. Can you imagine? Yeah. I remember in Usacathuza. 2020 started this show Yeah. with 80 subscribers. Today I'm on 6,000 plus. Yeah. And I'm running my race. I don't compete with anyone. Why not? I'm competing with some. You know why I'm competing? Mina compete nami. So what I'm trying to say, I don't compete and I am content with that. You're grateful. Because me not competing, I am doing me. And whoever that is watching this show, Yeah. I'm not looking for numbers. Numbers must find me. Because if you watch this show, which means you are enjoying and you are learning from this. Yes. And I am so grateful for that. Yes. And why I'm saying that, because even you, Nick, invite, you will come here knowing, you know what, I'm not expecting anything there, but I'm there to give. The time is coming where we'll be like, but we'll never do that because I am very humble and the way I was taught. So, this is my book, guys. I'm a published author, not just an author, published. Yeah. This is my book that I wrote. One day, you'll understand me. Mothupa Foundation just sponsored books. Yeah. 10 books. Thank you so much. 14. 12. Hey, correct time. 10. So, yeah, Mothupa Foundation is sponsored. Yeah. So, I want to give 3 copies just for you guys. This is my book. Yeah. I'm going to give you guys copy. Yeah. Copy. And then let's give to the viewers. That's fine. Watching. So this is yours. Yes. Kids of Mothupa Foundation. And then 2 more to our viewers that are watching. Yes. Now it's my turn to ask questions. We spoke about 2 key topics on this show today. Yeah. 2. That's what we're discussing. Just name one of them. Then you'll get yourself a copy. Then we will deliver this copy wherever you are with a bottle of Zaza Legacy wine. So the only thing that we want is for you to tell us. And Kids of Mothupa Foundation, thank you so much. I really appreciate you. So on that note, you guys, you say your wisdom, your closing word,
to people, or you want to say something before? Yes. In terms of where you come from, something just came to me in terms of where you come from with the show. Yeah. Usukela kuphi. Kunomlayezo ongifikelayo uthi ngidlulisele kuwe. Okay. Lo mlayezo uthi umsebenzi owendayo muhle kakhulu. Kune major TV production esendleleni ezoku-approacha. So ngidlulisa lo mlayezo mina kuwena. Ngithi ungapheli amandla noma ngathiwa ku-social media ubani uthini ubani angeke bakuthande bonke awusiyimali at the end of the day. Yeah. So ungapheli amandla hlala wazi ukuthi izinja zikonkotha into noma imoto ehambayo. Thank you so much. Thokoza. Thank you. So on that note, thank you so much. Thokoza. You don't know, you just made it's difficult Thokoza. because I had to finance everything. Thokoza. And right now I've got munches out there that they are looking forward every Tuesday for the show. So to get such words, it's only helping me. I'm not doing this show to be known and be a superstar. I'm doing this show to educate and enlighten. And I will never do that show without all of you. Shobel Kul is from Northern Cape. He's Northwest. Northwest. This gentleman here, he's always here. He makes time, even if it's how much he's busy, he makes time. And I don't take that for granted. Amen. You came, you were busy wherever. I don't take that for granted. Thank you so much. So before we go, because we're closing now, we're closing. Yeah, whatever that's when I say to the viewers, this is your camera, then let's do it. Let's do it. Just tell your viewers, whatever, whoever, and your friends. You guys who've got friends, just tell them. Like you've got 1 minute, 1 minute, 1 minute, then we're closing the show. Here's your camera. Thokoza. Hayi mina ngumkhulu wanje insizwa kaMdaki ngitholakala ku 067 175 3755. Thokozani. Thokoza. Ushobe elikhulu lo kaSimelani sibonge sontshingasi umsebenzi usiphe wona. Education knowledge is power. Engizokusho nje kulula ukuthi siyalibonga ithuba usipha lona. Amen. Ngoba thina abanye sikholelwa ekufundiseni. Uyenza umlando, you are making a history ngoba lento will be on record. Okunye sikukhulumayo khona manje ngeke kuqondakali ngoba abanye abantu abafuna ukuzwa vele. Basashiswa ilento ebashisayo mhla sebakhule down sebafuna iqiniso bazorefera to yonke into obuyikhuluma lapha ya. Africa is awakening from being Christianized. Bayabuya manje masisweni bayabuyela esintwini. Bayayidinga iplatform efana nale ezokhuluma njengeqiniso noma liyahlaba lifana lenhlaba ialu mawuyitaster ibita kodwa yona kumele ukuthi ikulaphe. So siyabonga umsebenzi. Mina ngizohlala ngikhona lapha ngoshobe elikhulu kaSimelani. Anytime angibiza ngizohlezi ngikhona bayidli. Siyabonga! Yes. Siyakhuleka kini balala ekhaya. Anginawo amaningi mina theni. Kodwa ngithanda nje ukudlulisa umlayezo. Yeah. Koza kwethu ekhaya lapha. Izangoma abathandazela inyanga ukuthi ngicela sibumbane sekukulwisana. Asibambaneni ngoba lo msebenzi namhlanje thina ithini esiwubulalayo. Ngoba sixabana sodwa silwa sodwa ngizathu ezingekho ngoba ufuna udumo. Angeke ufuna udumo ngogogoda kuluvalo ngoshobe elikhulu ngolwandle. Idlozi lakho yilona elizokunika umdumo. Asibambaneni abantu baningi emhlabeni sibaphilise. Ngicela ukuthi kuwonke umuntu ku TikTok, ku YouTube, ku Instagram, konke la le video fika khona ezinyangeni ezithi zimkantsha ubovu. Cela sibambaneni, sibumbane, kube kuhle kube mhlophe sikhulisane, singagxekani. Sithi camako nakuwe khetha lidala siyabonga thina. Kuthi njalo mawusibiza la sibabomiza babobiza sabele. So sabela ngaso sonke isikhathi and sizokuxhasa. La sizokuxhasa khona ngaso sonke isikhathi. Kodwa mina ngifuna ongizwe kahle. I put my head on the block. I put my head on the block. Ngifuna uvula ifoundation mina. Ngizoyiqhasa mina. Kodwa ifoundation ozoyivula siyonakekela izingane ezikolweni. Noma singabathengela uniform, noma singabathengela ini,
Munches and Thoughts. Munches and Thoughts Foundation. Sikhulise le ingane lezi, ziningi ingane ehluphekile lapho. Ngoba mina ngifuna ukuthi angiyona inyanga ezwana nomsindo. Angifune umsindo, ngiyawubalekela umsindo kuma TikTok kuphi. Let's be the change that we want to see emhlabeni. Ungathi ufuna utshintsho emhlabeni kodwa wena usagxeka ezinye inyanga, unokukhohlakala enhlizweni yakho. Uzohlulelwa mawufike emathongeni, uzothola amajaji emathongeni azokubuyisela emuva emhlabeni, uzohlukumeza ingane zakho. Kodwa ngicela uvule ifoundation mkhulu. Sizoyichasa thina. Ngikhona mina, I put my head on the block. Sitarget izikolo zabantu abaswele. Sibathengele uniform, sibayenzeleni ne-soup kitchen siyivule. Hayi soup kitchen sizenze soup kitchen, sibayenzele ama sandwich, sibayenzeleni nalabo abahluphekile emakhaya kubo sikwazi ukubachasa. Laba nama grocery ingane asilungise umsebenzi wethu siyinyanga. Mkhulu siyizangoma, mkhulu singabathandazeli, mkhulu kodwa bambalwa abazokwazi uku-understanda lo msebenzi ukuthi lo msebenzi lo awuzelanga wena la emhlabeni. Uzele kuzoshintsha isizwe, ulapha isizwe. You forgo your life, uphilise ezinye izinto. Sithi sithokoza Camarco. Ngiyabonga amakhehla namhlanje kunibona. Ngiyajabula nami. Ngiyathemba ukuthi usazohlala futhi. Sikhulisane. Amen. On that note, you have them. And what I love, Shabal Kul, I appreciate you. Lindo, I appreciate you. Presently, I appreciate you. But I will let you know, guys, I'm planning a live with few audience. I already told them yesterday on my book launch, they're looking forward. Cross questioning. Yes, they're looking forward. We already got an audience. So that's what, and Accelerate, they will come as well to do the connection. It's going to be live and this will be short as well. But I'm going to send a formal invitation. So if you guys will be available, yes, the panel I'm looking like 6 people and myself, of course, and then the audience. Just let's talk. Let's hear. But thank you so much. And to Black Studios, I'm coming to you. To Black Studios, thank you so much. To Angu Solution, thank you so much, Sound. To Zaza Legacy, thank you so much. To myself, Phathanani, thank you so much. Before I say to you and the listeners, Lindo, you want to say something? Ezinyanga nezangoma ngifuna ukuthi ngiyacela isicelo lesi ukuthi ake sibambaneni ukulwisana ukungcola egameni lobunyanga eziyenzwa ezinye izinyanga. My vision is ukuthi one day ngifuna ukuthi ngiyafisa ukuthi kuba ngathi kungaba I don't know, an organization or something that's gonna fight ukungcola kwenyanga ezenzwe ezinye inyanga, to fight that. I think we need to have an episode where we talk about ukungcola kwenyanga. And not to go to the but just to hear different thoughts. What do you think, guys? I think, I'm going to make it happen. Remember, here we've got a platform. So I think I love that. And you need to be part of it. Are you done? Aye. On that note, Cheers. cheers. Darling, it's a wrap. Thank you so much to the viewers that are watching Munches and Thoughts. And I want to pee. Thank you so much. Good night. I want to pee.